Mbuke lapha ekhaya ngiyabingelela igama lami ngingumzothule ngokashembe isibongo mafafuke njengentangabani sihamba nesabungosi sangalela maqedo lala bafowazane khunukha nje izikhudla khudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale kumkhovo oyiphayo umadakene ushasa nketela sesiphinde sabuya ke mbuke lapha ekhaya kubaba uNyambose umkhulu uNyambose siyakhumbula phambilini ekhala ngomuzi wakhe lapha eMlazi iqala ke lihambe libuye lambuyisa ekutheni ukuthi eze kuthina kusukela ke ngesonto eliphelile ngesabatha mangaphosisi ngoba ngoluhlanu wayesenkantolo uqalile ukusithinta ekuthenini ukuthi unqunyele izinsuku zabanhlanu ekuthenini ukuthi ufike kuthina uphinde futhi kube khona amagama nezinto ezathinteka okumele uyihoxise ecaleni ngoba ayihlangene zona necala leli wena olihambayo njengamanje. Nyambose wena ozosibeka ebalazwe noma uthathe umbuke lapha umcacisele ekutheni ukuthi izinto kahle zime kanjani okwamanje akubingelele kwiNethezeka TV. Onina bento venamandla yabingelela iTV isiteshi esikhulu esenza izinto zenzeke. Ngoba ulana baba uNyambose ake sikhulume indaba ke yokuthi kukhona okuthiwa ozokuhoxisa la kwiNethezeka ikuphi okumele ukhulume ngakho njengamanje. Nina bezulu impela iqiniso lelo ngangena la kuNethezeka nginezikhalo ngabeka udaba lwami ngomuzi wami H3 eMlazi kwase kuba khona ke ungena kwenhlansi ngigxeka lo onqohe phakathi ngaze ngamatanisa nokuthi kufanele kube khona okunje akwenzayo ngoba imithi cishe uyithola kumama ubumama phela ngangimbone eshayela egqoka izinto zezangoma ngacabanga ukuthi izangoma kwahlalwa phansi ke kwaxoxa umndeni wami nowakhe kwaboniswana kwaphela ke kwangathi kuyadlula ke sekuqalile ke futhi kuyakhulumeka angikusho ke lokhu kugcwale nje nizwe nelabezulu eliphezulu cha umama ngizoxolisa kuyena ukuthi angene kulento igama lakhe angene ngenxa yendodana ungene ngalokho nje engicabanga ukuthi ngabona ukuthi unesangoma ngoba izinto ezenzekayo namanje zihambisana nalezi zinto engangikhala ngazo kodwa umama akekho kuzo ngoba akahlali kwami futhi wayengahlali kwami wayeze ngoba eze kundodana okuyena awuhlala kulowa muzi wami eH3 kuyimanje mina namanje angahlali kuwo. Imake ngifuna ukuthi sibuye la sicacise kahle le ekuthenini ukuthi undodana wahlala kanjani emzini wakho siphinde sothita leyo phashanyana encane mase siqhubekela phambili sizwe ukuthi inkantolo njengamanje kuhamba kanjani ake siqalele yokuthi undodana yena wahlala kanjani emzini wakho sikhumbuze umbukele ekhaya. Undodana wahlala ngesihle nje ngokumethemba njengongane ekhulele phambi kwami ukuthi njengoba ngihamba amazwe ngangizoya eGermany ngathi akahlale wamhlalisa uyodefika evula avale abone umonakalo kodwa ke ngithema sengibuya lokhu ngibuya ngafike ngathola ukuthi hayibo angisakwazi ukuvula ngokhiye wami ngaphakathi ngase ngiyamfonela ke ndoda akusavuleki wathi cha baba kwaba nenkinga yamalokho ngase ngishintshe lokho ngizokunika nakho ukhiye kodwa akwenzanga ke lokho kulapho nje indaba akangenanga ukuthi kanjani wangena ngesihle washintsha konke ke washintsha ngaphakathi impahla washintsha selling board washintsha ama tiles impahla yami yokulala neyokugqoka ilokhu ihleli phakathi wase ekhipha uwardrobe wami omdala wawufaka egarage la kwami ngapha lapho engafeka ngayishutheka khona ke esengize ngakhishwa yilesi sikhathi sokuthi selokhu ngilandeleke njalo ke manje sengiyesatshiswa. Okay. Ikhona ke imibuzo ekibe khona nakubabukeli eminye ibe khona nakubantu esuke uthola ukuthi nawe uxhumana nabo ekuthenini ukuthi ukumethemba kwakho ukona okwenza ukuthi edle umuzi wakho lo wetayitela ukuthi itayitela libiza bani. Itayitela libiza mina mangizothi nje ukuthi hamu uthe esethu uyayifuna etufuna invoice ewasecabanga ukuthatha ngo2024 ngenqaba nalo lokhu unqaba neinvoice ikhona lokho kwangidala amazinya abushelezi ngoba ngabona sekufika amaphoyisa esezothi anginikeza i-protective order yokuthi ngiyamhlupha la
ngichela amasimu endaweni yami ngathi mina ikwami labathi hayi kukho lotho icala selivuliwe lokuthi wenze lokhu engicabanga isizathu ngamncisha i-invoice ngoba wayezoyishintsha ayibize umuzi busubiza yena ngoba invoice ifana nse netayitela awuyibo. Akukho ukukhokhelana enake naba nakho naye ekutheni ukuthi uyawudayise umuzi noma uyathengwa umuzi noma uyawufuna yena leya muzi ukuthi awuthenge kuwena. Kwaba khona impela ukuthi umuzi mangase kuthiwa uyaphunyuka uyathengwa ngathi uwena umuntu oqala obungawuthenga lo muzi njengomndoda abesihleli lapha phakathi saze saya ngisho kumeli wethu ukuthi cha uma ngaba uyena wasethi hayi ngizokwenza wanquma wathi ngoJune 30 2023 hayi baba ukhuleke phakathi ngiyekunika le mali yakhona dololo wangabi nayo kwasi ngoJuly wasethi ucela ukuthi ahocise lokho wakusho usecela ukuhlala nje njengomuntu ozorenta kwesikhashana emveni kwalokho ke wasekuqala lezi inkinga ke esezikhona eseyidala ukuthi siphuma singene enkantolo kuze kuphendwe ngamaphakethe. Ake sibuye ke siye enkantolo njengamanje icala lime kanjani nakhe kuthiwa ozohoxisa amazwi owawakhuluma wanqunyela u5 days ngikhumbula kahle wangithinta kuyisabatha saxhumana kuyisonto kwasho ukuthi mina angihlali ndawonye nami ngixolise ekutheni ukuthi kuze kuphele lo 5 days ngingakafiki kuwena ngenxa yezizathu zokuthi ngiyahamba wonke umhlaba ungithinta nje ngangifika ngiphuma eGoli ake sidluleke lapho ekutheni ukuthi ngangikuphi mina ngalezo insuku wena usunikiwe incwadi fa ufune mina manje ekutheni ukuthi uzohoxisa lawo mazwi owahoxisayo ahlangene yini nesinqumo noma nomthetho sisekelo noma nalolu hambo oluhambayo le case oyihambayo njengamanje ngifuna ukuthi ucacisele abantu ukuthi kahle kwenzakalani lapha enkantolo ukuze kufike la ekutheni ukuthi uhoxisa lamazwi. Wena wezulu qawe akuhlukene kakhulu izinhloso zenkantolo zehlukene nalokhu sengidlulile manje kalokhu kamama. Inkantolo ayikhulumi ngento eyangehlela ngaboshwa ngoDisemba 21 2024 ngawulala eToksini izinsuku embili futhi eToksini ngangivulelwa yena ummangali okhiye waseStoksini engikhomba engishutha athi akhulume ngocinga athi nangoke eshuthi wayengiphosta nangu ngase ngobikela amaphoyisa hayibo nangu umuntu bathi hayi ayikhohlwa leyo nto ngase ngena kanjalo udaba lokuboshwa kwami 21 December 2024 ngabhela mhla ka23 ngaphuma ngebheli ka 500 rand laqala ukuqulwa ukulandelwa icala ngoFebruary 5 lahlehla laphinda kwaba 14 February lalitholakala iDokotela laphinda lahlehla wathi umantshi umake lahlehla ngomhla ka18 okulandelayo sengoliqeda hayi kwangabi njalo ke ngoba umshuthisi lothile lapha watshena ummeli wami wathi hey lensizwa iyalwa ummangali ngeke silihoxise licala khona okudinga kwenziwe ngcono senze iduplicate etshena ummeli wami oqale nganginawo ukhuzwayo wasitshela nathi wathi hey sekwenziwa iduplicate la umbuzo uthi sazi iduplicate yenziwe ibhedlela phela abantu abathatha amaphilisi kwaba kanjalo ke linjalo ke yingakho ngithi lokhu okuyikho akukho enkantolo siyela into engekho akukho nokukodwa kuphathelene necala elenzeka akukho nokukodwa kuphatha umuzi wami nokuthi kabani imantshi ayifuzi ukuthi i-deed of grant ikuphi nokuthi kabani cha kukhulunywa ukuthi nje uyahlupheka lo ama-protection olokhu efikile nama-final warning angifonishayo ngaphinda ngaboshwa mhla ka-10 kuMarch ngaphinda futhi nakhona lapho futhi akukho ukuthi licala eliningi ngibekwa lona ngoba masiya epolice station umphathi station wathi akukho lutho ku-system akukho lutho njengoba namanje kungekho nje ama-case number alolu daba luyimpununu nje okucacayo ukuthi ukuboshwa kwami kwakuba kufana nokufa ngoba ngangaziwa. Okay ngifuna ukubuza nanko umbuzo ngoba sizobuyela ekugoqeni lolu daba ngoba ngeke sibe bade namhlanje ngifuna leli lokuqala ke la engithi khona mina wena ummangalelwa kahle 1 okay 2 wena akazoyivula ini case yokuthi yena udla umuzi wakho wawunayo icase ekanjalo owayivula. Nginamakhesi amathathu engavulile ngokomuzi wayengaya enkantolo kwaze ngaya ka5 wathi manje baba kufanele kuvele uyiyeke lento
wayekhona ngalelo langa abameli bakhe ababengekho ngathi mina uqinisile ngizoyiyeka ngoba vele ayingisizi ngalutho angemukeleki la yathi manje ya kwenzeka sinqumo esihle leyo yathi imbiza wathi ubaba useyiyeka lento wathi wenze kahle kodwa ngizokusayina kusho yena-ke waphinda futhi lesibili ugesi wami ubhilijiwe lapha eminyaka usungisidle imali engaphezu kwa-151,000 awukho ndawo uxhunyiwe ngey'ntambo ngalivula icala ngalisa e-police station yaseMlazi ngafonelwa umseshi okhumalo ngisenayo nenamba yakhe wathi baba ngizokuthiwa uvule icala lokuthi ntshontshwe ugesi uhlangene ngani wena uzoboshwa ngoba kothiwa uwo wenze lokho kwagcina kanjalo kwaphinda elesithathu kwathi makudlala iPirates neSundown bathi maseyizweza ukuthi khona abawinayo bazodubula la eminyango endlini yami kwakumhlakana badubula eminyango endlini yami ngafona ngathi nakho ngisenkingeni owabamba ucingo epolice wavele wahleka ngase ngazi ukuthi sebemthintile ukuthi khona ozofona lo esidlala ngaye la kwagcina ngingenzanga lutho kuze kube namhlanje kwathiwa ngikhohlwe lento ayisho lutho ngoba angilimalanga sethuka nengane zami endlini asizange kufike ubuthongo asizakali-ke angikusho lokhu asizakali kulesa siteshi nakanye okay ake sibambe lana-ke okay awakho amakhesi owavula aphelela ubala emoyeni okay le ovulelwe yona uze uboshwa-ke wena-ke iyiphi le equlwayo okuthiwa akunakhesi number kumanje iyiphi case okuthiwa uboshelwa yona leyo-ke yokuqala isukela kuleli lokuqala 21 December yiyo le ngena case number yiyo futhi engekho kwi-system inqubo yayo akukhulunywa-ke ngayo manje ayiphathwa enkantolo kuphathwa o-13 December esingabazi ukuthi owani kuvele kumikhanda amakhulunywa ngawo buza wathi wawukuphi ngalesikhathi ulala ngankathini udlala amaphilisi wadla ngankathini ulala nini uzumeka nini uchamaphi kanjalo nje uyilokho nje okukhulunywa ejijini njengamanje nodadewethu umfakazi naye bambuze lokho bathi uba umbhuti wakho udla amaphilisi wathatha nini washo wena futhi nawe awadli nini amaphilisi awunaka into edla wathi cha ngidli lutho mina kunjalo nje okwamanje akukabikho nokukodwa awukuthinta udaba lokuboshwa kwami nokudliwa kwendlu yami kusakhulunywa indaba nje kamangale kuphela ukuthi intandokazi yenkantolo kusuke nginabantu enkantolo ngenkathi kubuzwa yonke lo mbuzo ngoba phela ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ezithinta izinto ezikanjalo ibuye ithinte okuthena ukuthi kuyimfihlo yakho nodokotela angifuni ukuthi ngize ngigxile kona kakhulu ngoba okwamaphilisi mawungongibuza phambi kwenkantolo ngicabanga ukuthi umbuzo engeke ukuphendule ngenxa ukuthi imfihlo yami nodokotela kodwa ngiyadlula lapho ake singene kule ekuthenini ukuthi ke namhlanje kusasa uye enkantolo siyazi thina bungasithuli njengoba sixolisile nje ekutheni ukuthi kusuka ngesabathu ngithinta ngihambe ngimatasa ngiphuma uthola ukuthi angikho nala eThekwini angikho futhi endaweni ongakuzona ngifuna ke ukubuya la ekutheni ke sikhulume ke le ekutheni ukuthi ngoba unqunyelwe ke lo 5 days uphelile u5 days ungathini nawe ukudlulisa amazwi esixoliso ekutheni ukuthi uze waphela u5 days singakathulane ukhulume amazwi awahoxisayo nokuthi ke vele kusasa inkantolo ikhona nangolosibili ikhona ake singele lapha ake ngixolisa kakhulu komkhulu benkantolo nasesizweni ukuthi uyafuneka inhlonipho uma into ingenzeki ngenhlonipho awukwazi ukukhulisa isizwe ngendlela ngibeka nje ukuthi ngempela bengabulali ubuthongo ngifuna lensizwa le kanethezeka kwacaca ukuthi kunzima ukuyithola njengoba nginqunyelwe isikhathi esincane engakhala ngaso ngathi akuyona intatheli ehlala lapha ekameleni umuntu osebenzayo njengamanje kuyinhlanhla enkulu ukumthola ngikubonge lokho ngithi ngiyaphinda futhi ngiyaxolisa ngithi ke ngelinye ilanga mhlambe ke kwenzeke konje uma siyonikezana amathuba sihloniphane nazo inkantolo zihloniphe nathi ke siyakubeka lokho ukuthi cha ngenhlonipho nje ngithi impela ngithamba ukuthi akuphinde kwenzeke izinto ezinjengalezi khuluma ke nombukeli emakhaya hoxisa amazwi okuyiwona othunywa wona umbukeli uyakubuka njengamanje nomama lo othintekile noma ungena igama lakhe uyakubuka njengamanje vele ubheke kuyena ukhulume naye njengamanje mama uNomasonto lapha kwaMdabe uyazi ukuthi angaze ngingakuhloniphi lokhu okungena kwegama lakho
futhi ngizitholile ukuthi awusona isangoma cha nami kangiboni ukuthi ngaze ngikuphoqa ukuthi isangoma phela ngaze ngikuthwasise phuma nje kuleyo ndawo sibuyele njengomndeni esasiphila ukuthi masibonane njengabantu bekhaya kungabi khona nokuncane ungakudida nothile becabanga ukuthile ngaye cha akasona isangoma futhi akathakathi akenze lutho kuphela ngangiqondene nalokhu okwakuthinta indodana kuphela engifuna kulunge khona kuze bemanje nginina nje izolonke ngiyaxolisa kulo ndawo ukuthi akusekuphinde kube khona ukuthi ngikhulume nomunye umuntu bese ngene omunye umuntu kwaba yilelo phutha. Sibonga kakhulu baba Nyamboza sibonga nesikhathi esitholeni Wena wezule phezulu uNkulunkulu angibusise nokuthi nje nikwazi ukugijima izwe lingaka nisuke eGoli nginizele ubaba ukuthi ngingabe sengumuntu ophoxayo emhlabeni ngiphoxa isizwe ngiphoxa inkantolo ngiphoxe yonke inhlobo khona ubuholi emhlabeni namaphoyisa ngiyahlonipha nemanje ngiyahlonipha ufuna ngibahloniphe bonke ngomhlophe okumhlophe qhawula kwethu. Sibonga kakhulu mbuke lapha ekhaya ezinye zezinto ezibalekile lezi ekuthenini ukuthi kwesinye isikhathi usukunganaki makhulunywa kakhulukazi ngezinto ezithinta abantu abasuke behamba mhlawumbe inkantolo ngaba yifamily ngaba abantu abaphila emphakathini owodwa noma abantu abangabonanga ngasolinye la bangabonanga khona ekutheni ukuthi uma kwenzeka ubhekene naleso simo ungabafaki kakhulu laba besemaceleni ngoba egcineni kusuke kube nenkinga ubaba bezohoxisa kakhulukazi lawo mazwi nathi ke njengokuthi siyasebenza umsebenzi sawenza phambilini sizwe udaba lakhe esibhalele sabe sesisondela njengenethezeka TV salikhuluma udaba lakhe sizwa sonke istory ukuthi sime kanjani ngelinye ilanga uma sithola olunye uhlangothi sokwazi ukuhlala phezukwalo silizamile ke ngendlela ezama ngalo sangalithola lelo hlangothi kodwa ke ngelinye ilanga sokwazi ukuthi makwenzeka sifike iqathatha enkantolo la kusuke kwenzeka khona udaba kanje sikwazi ukuyithola zombili inhlangothi kukhulunywe udaba oluqondile le inethezeka TV ngwasilandela usubscribe ku YouTube ngene ku Facebook ngene ku TikTok uthi Nethezeka TV igama lami ngingumzothule kwakashembe isibongo mafafuke njengetangabane sambane samba umgodi sangalala maqedo lala bafowazane nokwathiza ukhudla khudla uthi mawuvimba ngala thukusungaleni ngumkhovo oyiphayo madakeni oyishasa nkentela ayiphindi ibonane nangesikhathi ezayo yiba